Zizwele ukhuzani ekhweledileka kusomnani. Hayi insizwa. Insizwa zashela zishela intombi ziqome bani? Insizwa. Namhlanje sekuqoma bani? Insizwa. Sanibonani, welcome back to our YouTube channel, KZN Podcast. Please make sure you subscribe and you press like. Hayike ngale nkulumo kubaba uThokozani Langa ube seyithinteleke kuNkosi yoMaskandi. Yabona nje namhlanje ukhuzana nje kule maviki nje ulokho ethi nje ngifuna bathatha nga-1 ngayi-1. Wazwani phatha umfana waseMandaba uyabadonsa nje izolo lokadelwa noSminoff. Manje usekukhule uyadileka kubaba uThokozani Langa. Unesikhathi ukhuzana uhleli la ufunda nama-comment. Nangokukhuzana eseyiphendulela-ke kusomnandi uyasabeka. Ngifisa ubaba uSomnandi ayibheke lento yokuthi abantu nje bebaningi kangaka emhlabeni abafana abantu. That's why iqali inkampani ama-duties einkampani ezayiphethe abaculi kwakuba i-duty yabo ukudayisa umculi. Ngiyakhumbula njengalenzo mama ngifike kukhona ikhumbi ebomvu eyayinezipika ekhanda. Leyo khumbi yayisebenza ukuthi uma umculi relizile kumsebenzi wenkampani ukuphuma ingene ihamba wonke amadolobha ifaka loyo mculi kubantu idayisa loyo mculi kubantu. Lento kuthiwa i-promotion kuma CD nje amaningi kudala kwakubhalwa kuthiwa promoted by ingane zomama or promoted by leyo nkampani eyipromoter ngoba lento yokupromoter yayikhona. Ukupromoter kwakukudayisa umculo. Esingasakuboni manje abaculi abaningi bekwenza ukuthi bezidayise bona. Umuntu nje se-release ahlalele phansi aphika ukuthi umculo wakhe uzofika la kufanele afike khona. Leyo nto eyisiza aphike leyo promoter eyisiza ekuthenini uzokwazi ukuthola abantu abazokuthanda umculo wakho ubavukuze nala obungatsheli khona ukuthi uyathandwa khona ugcina ufinyelela ugcina uthola abantu abazokuthanda lapho kulezo ndawo. Abantu ke njengoba bengaka somnandi yesabeka njengoba bengaka emhlabeni baningi ngendlela eyisimanga abathandi into eyodwa. Ingakho mina uzongithola ngigqoke enye label othola ukuthi omunye umuntu akagqoki leyo label ugqoka enye. Ingoba abantu abathandi into eyodwa sidaliwe ukuthi umuntu nomuntu uthanda into akayithandayo. Angeke ke mina ukuthi ngoba nakho mina ngithanda mhlambe leskipe ngisifakile hayi angihambisani naso. Kunomuntu kunabantu abathanda leso style leso othola ukuthi uma